Awucabange nje ukuthi ngamnandi kanjani ezweni mangathiwa ilobolo liyehla kulotsholwe ngey'nkomo noma eziwu-5 bawumthole esayitshitshi. Mase kuthiwa-ke mhlawumbe useke waqhuzuka-ke endleleni zibe u-4. Uyazi abaphandayo bayimisele ngokulobola bengagcine belobolile. Manje lo 11 unzima. Komunye umuzi uyafika bethi abayifuni inkomo ehamba ngamasonto abo, bafuna inkomo yemali. Uyifica inkomo ibiza 13,000 iyodwa. Mase kuba nzima ukulobola ukuthi uthando belukhona. Kanti mangathiwa ngempela ilobolo liyehla, ngempela lehla ilobolo lifike lapha ko-5, baningi abangakhanda imizi, abayimisele ngokwakha imizi, abahlulwa yilamandla okulobola. Uyazi ngamnandi ngempela ezweni mangaba njalo. Ngabe umuntu nomuntu uyithathela unkosikazi wakhe. Sekungasala lona-ke kudlalwa ngaye ngempela kuthiwa uthandane nesoka elingamfuni ngempela. Kodwa thina esinabantu esibathandayo ngempela, hawu besingeke sidlale ngabantu bethu ilobolo selehle kahle kanjena. Hhayi lento kumele ifakele iyibuko.